Indawo yaseNtuzuma, enye eyakhahlamezwa izikhukhula. uLungani Khanyile oneminyaka engu-29 owamukelwa yikhaya ungomunye kubantu abangaphezu kwa-200 abakhoseliswe lapha kuleli hholo. Uhlala etendeni. Ngenkathi SABC ifika kuye, uKhanyile ubezama ukususa itende lakhe lapho lingenwe amanzi khona, ehlenga nezimpahla zakhe, kanti uthi uyafisa ukuba sekhaya eMelmoth enyakatho yesifunda saKwaZulu-Natal ngamaholide, kodwa angeke akwazi ngoba usaba ukuthi angaze asale ngaphandle lapho befudukela kwenye indawo. Phoqa ukuthi ngibuye ngizobheka lona leli tende selinje. Ndinani izinto zami ukuthi ngalahleki ngoba nasila etendeni akukhiywa. Nawo basithembisa ukuthi siyaphuma basitshela sinini. Ongenza mhlawumbe ngizohlala ekhaya ngidla amaholide mbuya abantu abasekho. Izakhamizi lapha zikhala ngokuthi amatende abeka impilo engcupheni. Unomthandazo omthembu uthi ingane yakhe nezinyanga ezimbili ayikwazi ukumelana nalesimo sokushisa kwetende. Isimo sikurathi ngoba sihlala ematendeni, amatende ayashisa. So isikhumba sakhe ngoba sisancane uyashisa, then masivule amaqhuzu ebusweni. uWinnie Gumede uthi kuzoba uKhisimusi omubi lona engenawo umndeni nabangani. Nasi nje siyadinga ukuthi umuntu abe nendawo yakhe kuKhisimusi ayiza lonto. Sinendeni ebivakasha sisaseyindaweni zethu ihlobo asikwazi ukuthi ungaletha ihlobo sakho la ehholo ekube nawe usahleli endaweni ekanje. Abazinikelayo ukusiza laba bathi bakhathazekile kakhulu ngoba ukudla kuyaphela njengoba izinhlangano ezizimele zingasanikeli. Ngiqale ngithanda nginomdlandla ngoba ngiyazi ngiyakubantu abanakho konke. Engizofika umuntu methi sesiyapheka ngivule store room ngibakhiphele ngibanikeze bapheke. Njengamanje sekunzima uma ifike ethi asidlile ngizobanikeza akukho ukudla awekho amadona sekuphelile ukudla. Iziphathimandla zithi zibhekene nenkinga yokungabikho komhlaba okwakhela abantu izindlu zesikhashana, kodwa sebekwaze ukwakha izindlu zesikhashana ezingu-1600. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.